ngokwakho nje siqu sakho wena ukholelwa kakhulu kuphi umuntu wenkolo noma umuntu wesintu noma ukholelwa kokubili ake ngiphenduleke Maduna nje kalula mongameli ekhaya ngikhuliswe bazali abasindisiwe kwenzeka umama ekhathini zaboma 90s wathatha insindiso wathatha insindiso umama waze wayoshona sindisiwe and then ke ngase ngiyaqhubeka ngayo insindiso ekukhambeni ukuqhubeka nensindiso kuhamba ngayikhathi insindiso wayibamba la ngayibamba ngathi ayikona ngisakhona ukuqhubeka nensindiso kodwa ukukholwa ngoba ngineyingane nginabantwana bayaya esontweni nonkosikazi bayaya esontweni nonkosikazi bayakhonza ngiye nami ngikhonza khona enkonzweni kodwa le insindiso ngase ngiyayimisa because ngiyizathu ethize yenza ukuthi